Ngiyanibingelela nonke abalandeli. Angibonge nje ukuthi nithathe isikhathi senu nabuya futhi nazobuka lama video. uNkulunkulu anibusise ngalokho. Amathongeni ngathi nganivulela inhlanhla. Namhlanje la kunenduku engiyiphethe. Le nduku le engiyiphethe namhlanje abantu laba abanabalozi. Kade uhamba utshela ukuthi unabalozi. Awazi ukuthi iyiphi impande ongayidla ukuze bezokwazi ukuqeqeka abalozi bakho bakhulume. Ngithi namhlanje ngikunikeza igobongo la ongakwazi ukuthi ulidle ukuze bezokwazi ukuthi bakhuphuke abalozi bakhulume nawe ubezwe. Leli gobongo lihamba kanjena-ke, ufike igobongo bese kuba umbhemiso wakhona. Ngizokuthaka nje kokubili. Into ekumele uyenze-ke wena kumele uyithole, awungitholele ummemezi omhlophe, bese ngitholela umkhanyakude, bese ngitholela umuthi obizwa ngokuthi umhululuka, bese ngitholela umuthi obizwa ngokuthi utshani bezinyoni, ungitholele iphakama laphezulu, ungitholele inhlanhla emhlophe, ungitholele uvuma omhlophe, ungitholele umdoni, ngifuna igxolo lapho, ungitholele usimanaye, ungitholele usehlula amanye, ungitholele uhlunguhlungu, kube usiphahluka, kube uqhume, kube umlulama, kube uvuka, ungitholele umkele, ungitholele unqangendlela, ungitholele ihlalanyosi, ungitholele khona umuthi ababiza ngokuthi inkwethu yolimi. Umuthi loyo, hhayi ukuthi inkwethu yasolimini ngampela, khona umuthi obizwa ngokuthi inkwethu yolimi. Bese ungitholele ubhubhubhu, uthole umcako, uthole umthathi, uthole icacane, uthole uvele emoyeni, uthole umnandi noveshe, uthole uningizimu, ungitholele umtelemba, ungitholele ibheka, kube umaguqu. Mase utholile-ke zonke ley'nduku lezi, into ozoyenza-ke uzoyiqoba-ke okanye-ke ungayigqula uyihlanganise kuwe bese wenza ukhamba, wenza ukhamba. Uma ngabe uzomisa lolu khamba lakho-ke kumele wenze kanjena-ke, kumele uthole inkukhu emhlophe, uthole inkukhu ey'mpangele. Into ozoyenza-ke manje uzobika ngalezi nkukhu lezi, ubike usho ukuthi nanti igobongo lakho lokuphakamisa amakhosi aphezulu okanye umlozi. Abakhulume-ke manje baqaqeke. Bese-ke inyongo yalezi nkukhu lezi ubika ngazo uzoyithela kulona lolu khamba lolu. Into ozoyenza-ke manje uyaphalaza, uphalaza ubanda, uphinde ugeze futhi. Uma ugeza ugeza ngaphandle, ugezela ngaphandle. Uma ngithi ngaphandle kusho ukuthi ungagezela ebaleni emva kwendlu noma kuphi ukuwe, kodwa ugezela ngaphandle. Ungakwenza lokho iy'nsuku zibe okanye zibe isikhombisa noma nje azibe u-5 kuya phezulu. Uma-ke usuqedile-ke ukudla lolu khamba, nanku umbhemiso wakhona. Umbhemiso wakhona unamandla kakhulu, uzokwenza ukuthi-ke bathi uma bekhuluma labalozi bezwe kahle ukuthi bathini kuwena. Lo mbhemiso-ke lo uhambisana nalo leli gobongo leli engikade ngilithaka manje. Into ozoyenza-ke wenze njani? Uthole ubuchopho banogwaja, uthole ubuchopho bachakide, uthole ihlokohloko inyoni, uthole impangele, uthole khona inyoni ebizwa ngokuthi inhlava, uthole ihansi, uthole inkwazi, uthole umkhanyakude, uthole uningizimu, uthole umhululuka okanye umhuluka, uthole unqangendlela, uthole ihlalanyosi, uthole impande yomhungu okanye yomhungulo, uthole umkhwangu, uthole iphengulula, ikhanda lendlovu, umlulama, sehlula amanye, intelemba, mnandi noveshe, mlomo omnandi, impande yompetshisi, uvuka wemimoya. Uyazi ovuka abahlukene kaningi, khona uvuka wemimoya. Nasokuhambeni lolu uyangena okanye ugobongweni leli, uyangena uvuka nakhona ufaka lo vuka wemimoya, ufake usimanaye, ufake uqhume, ufake umkhumo, ufake iphamba, ufake usiphahluka, uthole iphahla,
kube ubhubhubhu, kube uhlunguhlungu. Into ozoyenza-ke manje, hlanganisa zonke lezi zinto lezi, gaya lezi iy'lwane lezi, uhlanganise namakhubalo, usugaya kucwazisiseke impela okanye befayini kakhulu. Into ozoyenza-ke manje ngithi usudlile lolu khamba lolu okanye leli gobongo, masuqeda ukudla lolu gobongo usuyabhema lo muthi lo, ikakhulu uma uzohlola udonse ngamakhala lo muthi, uzokwenza ukuthi ukhonekthe namakhosi aphezulu okanye nabalozi, ukwazi ukubezwa ukuthi bakhuluma bathini. Le nduku-ke le inamandla kakhulu, ngiyazi ukuthi nizokwazi ukuthi niyijabulele, bazobhala phansi, hhayi ngeke isebenzele noma ubani, izokusebenzela kuphela uma unawo amakhosi aphezulu, kuwukuthi unawo abalozi, kodwa inkinga yakho awazi ukuthi iluphi ukhambo okumele uluhle ngoba abantu abaningi abalazi ukhamba labalozi. Kodwa namhlanje amathongo nje amahle ngithi angininikeze le nduku. Siyabonga kakhulu, ngiyazi nisazoba nemibuzo eminingi. Inamba yami nizoyishiya khona la, ningangi-WhatsApp-a, nishiye i-voice note. Uma usungangitholi ocingweni ushiye i-voice note, ngizokwazi ukubuyela kuwena uma sengithole isikhathi. Ngiyabonga nje kakhulu. Nanokuthi okunye-ke uma ufika ku-WhatsApp wami angikuthakeli umuthi, ungafike uthi mkhulu ngicela umuthi, ngicela ungithakele umuthi wey'ntwala noma wani, ngiyalinganisa nje. Nanoma ngabe owani umuthi, cha ngiwuthake ku-WhatsApp, umuthi uzowuthola la ku-YouTube uma sekufika isikhathi sokuthi ngiyawukhipha. uNkulunkulu ngithi anibusise, aniphe amandla, niphumelele kukona konke enikufisayo. Amen.